Lo mfula lo iNjasuthu la kuseMshwathi, New Hanover, ngaphansi kwe-district yoMgungundlovu. Lo mfula lo ey'nsukwini emasontweni ambalwa edlule kwenzeka umonakalo omubi la. Kuvele izulu lana lana nje isikhathi esincane. Malina izulu umfula wagcwala wagcina usuchitheka. Uma usuchitheka-ke wawusugcina usugudla kule mizi le. Usugudla kule mizi le. O othe uma ugudla kule mizi le umonakalo wenzekile kugcine kunabantu abathathu abahambe namanzi. Ey'nsukwini ezimbalwa kwenzekile lokho kube khona umuntu otholakalayo oyedwa. Kwase kuthe ey'nsukwini ezimbalwa noma kuthangi kube khona-ke laba ababili abanye baphinde batholakala-ke ezansi nawo lo mfula. Udaba lwakhona luthi abantu sekuyisikhathi sokuthi manje uma uzokwakha uqala uyibheke ngampela indawo ozokwakha kuyona ukuthi iyisimo esinjani. Angithi lo mfula uyawubona nje ukuthi mncane kanjani uma uwubuka kungonakele lutho, hhayi ngoba kade kuney'khukhula. Into eyenzekalayo-ke kuwukuthi-ke ngokuguquguquka kwesimo sezulu uthole ukuthi izulu lizohlala isikhathi eside lingani. Uma lihlala isikhathi eside lingani, le mfula le ebikade ikhona nemihosha igcine-ke isivalwe yihlabathi, yavalwa amatshe, yavalwa zihlahla. Bese kuthi uma kufika isikhathi sezulu, lina izulu, amanzi asefuna indawo la azohamba khona. Uthole ukuthi akasayitholi-ke indawo la azohamba khona. Yingaleso sikhathi othola ukuthi umfula-ke uzovele ube mncane kunalokhu okujwayelekile. Avele amanzi achitheke, uma esechitheka asezogugula yonke imizi esondelene nalapho. Kokunye into eyenza ukuthi umfula uchitheke kusuke ukuthi umfula mhlambe unejika, yabo, uma une-sharp bend uthole ukuthi amanzi asakwazi-ke ngenxa yesimo sezulu ukuna kwazo awasakwazi amanzi ukubamba ibhendi asevele anqamulela. Yezinye zezinto. Enye yezinto enza ukuthi-ke umfula ugcine usuchithekile ukuthi imifula uma izohlangana ibe u-two, ibe yi-T kanje, omunye uqhamuka ngapha bese uyale, omunye uqhamuka ngapha. Uthole ukuthi oyi-main unamandla kakhulu, lo awunawo amandla okuphusha la manzi. Lawo manzi azogcina echithekile, avele asabalale bese kuba nomonakalo ocishe ufane nalo. Okusho ukuthini-ke, kudinga ukuthi manje sigcine sibala ukuthi yazini eduze namanzi, eduze nomfula, kufanele ukuthi ungakhi eduze komfula bakithi. Uphumphele lapho njengembewu yamazambane, kuyosilekelela kakhulu lokho. Kodwa-ke angingawageqi amagula, angingawageqi amagula. Angithi ngithathe inkulumo, kunenkulumo engiyikhulume nomnumzane uMbili oyinhloko yomnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu Natali, KwaZulu. Umnumzane Mbili ukhulumile kakhulu ngalolu daba, walichaza ukuthi yiziphi izinto ababona ukuthi kufanele ukuthi zenziwe ngalaba bantu abahlala eduze kwalo kololu sebe lwalomfula. Njengoba seshilo ukuthi-ke abantu ekade abagugulekile abahambe namanzi noma betholakala sebebhubhile kodwa sebagcine betholakele, laba babili kuzokhulunywa ukuthi-ke umngcwabo wabo unini uma kusombuluka isonto, sizozwa kahle ama-confirmation. Kodwa njengamanje ake sithathe-ke inkulumo kababa uMbili esithatha esibeka ukuthi kuzokwenziwa njani ngabantu abahlala la nabalinyalelwe yimpahla la. Asimlalele uMr Mbili. Mr Mbili, awusithathe usibeke ukuthi umonakalo owenzeke la yini i-department ezoyenza. E-South Africa sinenkinga ke manje, sesino-colonizer omusha. Yazi sasithi siphumile obandlululweni, hey, sekufika isimo sezulu manje siyaguquguquka. U-colonizer okufica ulele endlini avele athathe nendlu, athathe yonke into, kudestroy yonke into. Uthini ngalesa simo salapha eNew Hanover eMshwathi, lapha sibone khona amanzi engena endlini abantu belele, ehamba nabantu? Ithini khona into eyenzekala, nenzani? Asibonge Nongalo. Njengoba wazi ukuthi bekade sinomhlangano eMshwathi. Kwavunyelwana ukuthi abantu bazokwakhelwa izindlu zesikhashana. Izolo ke sinomeya besinomhlangano nabantu abakhe lapha emfuleni. Osebeni, yes. Osebeni lomfula. Nabantu abarentisayo osebeni lomfula. Besinomhlangano ke nabizolo. Sikhulume kahle nabizolo. Izinqumo ke sizithathile, one, sithatha isinqumo esithi akekho umuntu onelungelo lokuthi abe nemqasho osebeni lomfula. Lomfula, yes. Sase sithi bonke abantu abaqashile abahambe bayofuna imqasho Endaweni ephephile. Ngoba uma ngabe kube nesimo se-disaster, kwatholakala ukuthi wena buwuqashile, ngoba indlu yakho phela isuke ingalimele, asikwakheli indlu wena. Uma kade uqashile, sithi hamba uyoqasha kwenye indawo engenayo inkinga ye-disaster. Sivumelana kanjalo. Isinqumo sokuqala sesithathile leso. Isinqumo sesibili esibaluleke kakhulu ukuthi bonke laba bantu abakhe lapho osebeni lwemfula bavumile izolo ukuthi bazimisele ukusuka uma sibatholela indawo. Njengamanje yonke leya mndeni sizoyakhela izindlu zesikhashana ngoba nendawo ikhona, sibasuse bahambe bayokwakha khona. Bacelileke ukuthi before sibasuse bayocela ukuthi baqaqa amawindi. Sathi asinankinga, niyokuthatha konke nikuthathayo, kodwa sinihambisa endaweni ephephile. Savumelana. Okwesithathu, kunabantu imizi ewu-4 ekhona osebeni lwemfula, kodwa imizi eyayakhiwe uhulumeni, ngoba ngalesa sikhathi kwakhiwa wawungabonakali lo mfula ukuthi uzoba nenkinga. Njengamanje sisabuyela emuva-ke, sizoyixoxa indaba yabo ukuthi sizoyimisa kanjani, ngoba umthetho awusivumeli ukuthi umuntu simakhele kabili. Manje sinenkinga-ke, kodwa sithe sobuyela back, sizoyixoxa. Ngenhlanhla bekade sisephalamende namhlanje, sikhuluma nephalamende, safa sayibeka le ndaba noMthombeni ukuthi enye yemithetho efuna siyibuke le, ukuthi uma unongalo simakhela umuzi bese ashawe i-disaster, umuzi wakhe uphele nya, senza kanjani uma ngabe sinobufakazi bokuthi nokuba sasimakhelile kodwa umuzi wakhe ubhidluze i-disaster, ngesikwazi nokumakhela? Kodwa-ke uyawazi umthetho, into yothatha isikhathi, kodwa sifike sayi-raise ephalamende. So labantu abawu-4 sizazobona-ke njenge-department ukuthi senza kanjani ukuthola ama-donation, abantu abathi bangakwazi ukubakhela, ngoba sikubona futhi kuyicala kuthina ukuthi siyobashiya bakhe lapha, uma kubuya i-disaster beba nenkinga, inkinga leyo. Bese kuba nemizi-ke nongalo wabona lapha engaphezu komgwaqo, ikude yona nomfula, kodwa uma lina izulu kugcwala amanzi endlini zabo. Sithe-ke sizothumela onjiniya abazohamba bayohlola ukuthi yini eyenza kugcwala amanzi endlini zabo nanokuthi yini esingakwazi ukuyenza. So-ke ngicabanga ukuthi siyababonga abantu baseMshwathi ukuthi basivumele ukuthi asikho nesidingo sokuya enkantolo, bazivumele bona ukuthi siyabasusa osebeni lwemfula. Mhlawumbe asiyibeke le ukuthi siyacela abantu bakithi ukuthi uma bakha bangakhi ezindaweni ezine-disaster noma eceleni kwemfula, ngoba ekugcineni ugcina usulahlekelwe isihlobo sakho noma sekushone wena. Siyabacela nje abantu bakithi ukuthi laba bakhe eduze komfula abaphakamise izandla ukuthi bazimisele ukuthi uhulumeni abasuse eduze komfula, sibone singababeka kuphi endaweni eziphephile. HOD, Nhloko yomnyango, uMr Mpili eKZN, sithembe yena. Mase kunezimo ezinjengalezi sesithembe wena. Siyabonga. Siyabonga kakhulu, sesithembe wena. Siyabonga. Hayi lamagama, kodwa sithembe wena. Siyabonga, Nongalo. Thank you so much.